Amalungu e-ANC aphume ngobuningi ukuyobhonga emswaneni emndenini wakaMdlalose. uNkosikhona Mdlalose ubesephethe ihlandla lesibili njengosihlalo woPhiko lwabesifazane ku-ANC esifundeni iMzala Nxumalo. Waqokwa njengeKhansela lika Ward 12 okhethweni olwedlule. Umndeni wakhe uthi ukushona kwakhe kufike kabi njengoba ubulangazelele ukuba nokhisimusi omnandi naye. Uthi uMdlalose ubehlala ehambisa phambili umsebenzi wakhe womphakathi. Usisi beyinto ebalekile kithi kakhulu. Bekusisi wethu besimbhekile kuyo yonke into. Nomphakathi wangakithi ke uyakhala kakhulu ngaye ngoba ube umuntu ohlukile kunabanye abantu esengeke ngabazi nje emhlabeni nasemphakathini wethu. I-ANC esifundazweni Ncome uMdlalose njengelungu ebelisebenza ngokukhulu ukuzimisela. Ube umuntu o strong, umuntu othi uma ngabe ekholelwa entweni akwazi ukuthi ayimele futhi akwazi ukuthi athi uma exoxa namanye ama-comrades akwazi ukwakhulumisa ngalolo daba akholelwa kulona. Unobhala jikele we-ANC ufikile embalula naye uzwakalise kufanayo. Kuvuleka isikhala esikhulu ngoba uNkosikhona ngoyena ceba wethu oye wasimela apha sayiwina le ward. So silahlekelwe kakhulu and siphatheke kakubi kakhulu ngenxa yokuthi silahlekelwe liqabani lethu ebeliphuma emsebenzini omkhulu kakhulu kaKhongolose. Umbalula uthi njengongqongqoshe wezokuthutha uzothola umbiko ngale ngozi bese ewuyisa emndenini.